Abafana bakithi singathi ubani nje uShembe, izwa nasi isitori sikasisi. NgeSabatha leli esiphuma kulona bengisebuhleni. UNkulunkulu uShembe uNyazi lwezulu inkonzo useyinika umshumayeli uShange noma uShenge. Umshumayeli usethinta enye indaba. Uthi kunosisi osindisiwe owafika kuye wathi, baba, uyangibona nginjani ezinyaweni nasezandleni? Uthi umethi uyambheka lo sisi, ushile ezinyaweni, ushile ezandleni. Mantshinga Media TV. Uxoxele imikhuba noma ubukhulu bukaNkulunkulu enimthandazayo. Uthi, mina ngisindisiwe, mina ngikhonza uJesu. Uthi ngavelelwa umshophi endlini engihlala kuyo, kwaqhuma igesi. Uthi mayiqhuma le gas endlini ngikhiyile. Uthi mangiphuma igesi, mangiphuma ekamereni engikulona, kanti igesi seyisabalale indlu yonke. Lapho kufanele ngiyophuma khona kangisakwazi ukuphuma khona ngoba umlilo ungakhona. Uthi ngase ngithola ikhona thizini umlilo ongakafiki kulona. Uthi ngase ngambiza uJesu ngathi, Jesu. Uthi ngammemeza uJesu ngathi, Jesu. Uthi umlilo washo ukungiqeda. Uthi weza umlilo. Uthi ngammemeza ngathi, Jesu. Uthi weza umlilo. Uthi ngase ngakhumbula ukuthi hayi man, ngiye ngibezwa abantu bethi uShembe uNkulunkulu uyabasiza abantu. Uthi ngase ngammemeza ngathi, ngase ngathi, Shembe Nyazi lwezulu, woza ungisindise. Uthi waphinda wathi, Shembe Nyazi lwezulu, woza ungisindise. Uthi wathe bona kwavuleka umfanti wendlu phezulu endlini. Uthi yasiyaqhamuka indoda ifaka umjiva, ifake nesigqoko esimnyama, yehla. Uthi yakhumula isigqoko, yawuphephetha ngapha umlilo, yawubhula ngesigqoko. Wathi, Shembe Nyazi lwezulu, ngoze ungisindise. Wathi uShembe, khululeka mntanami, sekufike thina boShembe. Ilokhu imemezile intombazana athi, Shembe Nyazi lwezulu. Wathi, woza ungisindise. Elokeshini uNkulunkulu wathi, khululeka mntanami, sekufike thina boShembe, konke lokhu kuzophela. Ah bafowethu, thina sithandaza uNkulunkulu ombiza manje asabele manje.